Ukhuzani usayine ku-Universal i-distribution and wasayina ngalezi zikhathi lesi umaskandi kungakabi phezulu kanje yabo, and bekusawuyena kakhulu kube omthandeni kube abantu nje laba abancane ukuyibona banodumo olukhulu. So wasayina ngesikhathi competition ingekho kumaskandi. Into eyenzakala kuma-record label kanje, the moment i-competition ingekho bebekusayinisa ngabe i-distribution ngabe yini bakulekelela bekuphusha ngoba sokuwena wedwa. The moment i-market ivuleka ababesakuphusha ngaleyo ndlela leyo, which is why after 2021-2022 ama-album akhe bebengasawaphushi ngaleyo ndlela. Khumbula phela ukuthi eradweni even amaphephandaba abebhala ngayo mfethu umjidi, uthola ukuthi kubhalwa ngaye ngapha nangapha, kwenziwa yonke into, even umusic wakhe bawuphusha ngendlela. Manje yena into abeyenza ukuthi bephusha ama-CD kakhulu yena, ephinde ephushe ilokhuzana, aphinde aphushe ama-branch nani ukuthi ney'nduna zakhe bayaphusha, and then bese emva kwalokho kuyadayiswa-ke, and then i-record label izomphusha ama-radweni enze shows amaphephandaba abhala ngaye, and then bese imkhiphela online umculo. Manje into esiyenzeka ukuthi sebebaningi abaculi bamaskandi, i-record label siyenzani, siyenza ubuxoka, isamphusha ngaleyo ndlela. Ubona kanjani na unokhipha iy'ngoma ezimnandi umjidi, ubone ukuthi manje sekuyena oyiphostelayo ayiphushele yonke into, but i-record label ayisenayo leyo effect leyo kakhulu, not even just because online nje manje abantu bano-TikTok ama-record label amaxoki vele sidalo sawo ahamba amlaqaza umculi nje engabe samnanga leyo ndlela, asebona ukuthi ayibuyazi ukuthini njengamanje nabanye abantu abama-competition yabo, sekunabanye abaculi manje abatrendayo bebuka abanye abantu sebefuna attracta laba abanye abantu benze more money. Vele yena sebeyazi okay vele abantu bani ngesahamba usela kuthina sesemjwayele ikanjalo-ke lento ama-record label, even if ufuna ukuthi usayine i-distribution but bagcine bona bengasigcini isithembiso sabo. Umulalela ama-album akho umjidi uyazi ukuthi ayibuyazini lama-album abenzima, but it's more like uyena oyiphushele kakhulu ama-album lawo, and nje from nje 2023 bese kuyena osephusha ngamandla, but i-Universal besithe ukuhlehla kancane. Kulula ukubona lokho ngoba yini ubona nge-PR ubona mfethu like ukuthi record label yamphusha umuntu noma yamlekelela, ubona ukuthi i-PR, ubone ngama-radio interviews, ubone even online nje i-online bloggers benza short bamposta lo muntu bonke labantu usubabona beposta ku Twitter ngento thizeni, beposta ku Facebook ama-page akhokhela ama-record label. The wonke ama-record label ukukhokhela lezi zinto lezo asosebone abanye abaculi abasha, kanti ama-record label anobuxoki vele, ngisho kusukela kudala nje ayivele nje enza kanjalo, fika umsayini umuntu and show ukuthi avele usayinile ngaphansi kwezinye senza lutho lo enaka abanye abantu. So into kanjalo, and lento legcina affect umusic wakhe. It's not like umusic wakhe awutrend, it's like uphusho yena kuphela yabo, uyena wedwa uphusha and isandla sesibili asisekho manje, and it's more like abayigcina ngedeal yabo. That's why i-album last year yes 22 tracks, but ngifuna ngizwe kahle lento ngikhuluma umuntu onomqondo, angikhulumi futhi ngopolitiki, ngihlayisa nje into enomqondo. Ibuka i-album last year kunengoma futhi ezimnandi but igcine ngaphushwanga yabona ukhiphile wabona ukuthi ayino i-effort ayifakwa ngalo ndlela. Phela ukuthi ukhiphile ku-record label kune-budget ephuma kuthiwa i-budget ithi la inikeza ubani bani, uma sebeqala ngathi bayancisha lo budget yokuphusha phela bayakuphi imali bethi hayi ngoba artist lethu likhiphile asibaphe noma 300,000 bethi uyiphusha le album. Uma sebenciphisa i-budget sebencisha ne-budget basebengasana ndaba vele bazi ukuthi hayi vele ubani bani vele hayi vele sinesibophezelo naye ngezokwazi ukubaleka, ngezokwazi ukuthi elokhu esilwisa siyamvalela. Into engiyithanda nge-content, into engiyithanda kwenza ama-video ukodwa ukuthi the same person abophikisana nayo phambilini mbanga enye into uyabuya futhi uzokhuluma ngento ayithintile ukuthi kulokho akushoyo-ke ku-right imnandi lokho social media, and ukuthi ayikhohlwa iyabeka nje. Insizwa ibiza ngomeja laphana ku-TikTok ukhuluma into ebaluleke kakhulu. Le nto ayihlangene ukuthi uthanda uKhuzani, uthanda uMthandeni, uthanda uMzukulu, uMenzi, uLimit, uSminoff, whoever lomthandayo. Le nto is about i-message akutshela yona, which is absolutely true. Mina-ke ngizohluka kuye kancane. Into engizoyisho mina ukuthi 2024 ngiyakhumbula uKhuzani ezokhipha umsebenzi omusha, angidlali ney'ngane. Niyazi uKhuzani ukuthi a year before that, which was 2023, cala liboli ngiyakhumbula ukuthi i-album yakhe kwenzakalani ngayo. A year previous year ukudlula lapho ngalo umqhele ethawulana, ngiyakhumbula umsebenzi wakhe naye uKhuzani kwaba kanjani. So umsebenzi wakade umuhle kakhulu, wakade ugcina uyilo yana ethi inja nongodo. Niyawazi ukuthi lo umsebenzi le basebenza kahle kanjani kwaKhuzani. So le nsizwa lo ekhuluma ngakho into straightforward. 2024 uzokhipha angidlali nengane. uKhuzani wakhe umsebenzi omuhle kakhulu. Eminye imisebenzi kaKhuzani wonderful. Eminye imisebenzi kaKhuzani ayiphekiwe ayiphenga ngendlela kuyona yona. And abantu angitshela ukuthi
enye ingoma lapha nethi angidlala nengane ezodla abantu, but it only took 1 month, 31 days leyamsebenzi kwase kuphelile ngawo online. After that wasingabalandeli bakhuzana baphushayo, kwase kuyinduna, kwase kukhuzana, kwase kuba nje abantu abathanda nje lezo ngoma lezo kakhuzana. Wastruggle nje lomsebenzi lana, wathola only 3 wama-million ku-Spotify, abantu wagcina uthola 8 wama-million ku-YouTube after a year. Abantu wagcina uhlangene u-10 wama-million. So lento mina engisurprise ukuthi how come kuze kanjani ukuthi umsebenzi ongaka ukhuzana wayeshintsha izinto eziningi abantu abecomplaina ngazo. I-keyboard yayincane ngenye indlela, basket wawukhona, and ukhuzana waproducer one of the best album okwayibona eSouth Africa under igama lakhe. But kwenzakalani, umsebenzi wakhuzana wathwala kanzima. So okhulele lensizwa ngiyakufakazela kakhulu, uqinisile lento is good to do nekhampani osukuyona, nangendlela ephusha khona, nangendlela ikhampani esibona ukuthi okay sekukhona umuntu uthizeni, sekunento ethize etrendayo, sekunento ethize ethandwa abantu, yithi sifocus kuyo thina as a company. We are here to make money, we are not here ukuthi sizophusha abaculi, we are here to make money. If sekunomculi owenza kangcono kulobani, thina sizofocus kuyena. Ngoba nasekuqala ikhathi sikusayisa sasingakusayineli into ezithize, sasikusayinela ukuthi urelevant, abantu bawudlala umculo wakhe, ama-interview wathola left right in center. So iqinisile lensizwa lena lapho khuzini ingoma yakhuzana yavalwa, not ingoma yakhuzana, umsebenzi wakhuzana wavalwa ukuthi yena angalitholi i-opportunity yokuthi yena azawusubmit. Ngiyakhumbula ukuthi kwazi wathiwa ngeyi-15 November 2024 ngo-12 kuyavalwa because umsebenzi wakhuzana waphuma ngo-2. So you can see and you can tell ukuthi na i-system was already working. You can see ukuthi na kwasekhona into engale engasahlangene nekhulu, engasahlangene nekhuzana ngoba sebefuna lo msebenzi abawufunayo. Ngiyakhumbula ukuthi ingoma Mthandeni ehamba kahle kakhulu kanjani lapha online, ayidla abantu, yayivalile i-trender day in day out online, ama-numbers namanje lo ma-numbers ayawenza ngo-2023 unbelievable. Abekho abantu asekubafika kulo ma-numbers lawo. So i-system ngoba ngihlele ngisho mina, you have to understand i-system isenza kanjani. I-system isebenza ngento, ayisebenzi ngomuntu, yabona, isebenza ngento ukuthi sesenza ukuthi sesibhekale. So hayi i-system against ukhuzana, i-system engekho against ukhuzana, esifuna into ethize le ukhuzana akuyona okuyi-position yayibambile, esifuna kungene omunye umuntu ngenhlahlaka okukhuzana kulo position la. So basebona ngathi nje uya-attack, kanti i-system, the same system eyayimsizile ukuthi naye aphakame abe lokhuba, abe idlamlenze, abe lo muntu awuyena, yi-system le futhi eyamnikeza le chance. So the same system iyakureplace. Yilokho kumele abantu bek-understand, kusuke kungekho into etheni nengakho. Khuzana ukhipha umsebenzi last year nge-21 November 2025, umsebenzi omuhle kakhulu, ingoma ezo-21, kunengoma eyaphuma lapha nethi yena sengikhohliwe ukuthi le ngoma le bese ngiyicabanga nje, kodwa namazi umnikazi wayo wazi wa-complain ukuthi yena ngizoyibhala leli gama lengoma leli ukuthi hating, wazi wa-complain ingoma yakhe yaze yakhishwa, ingoma emnandi kangaka, ngabe nje ikude kakhulu le ngoma lena, ngabe kwadliwa ngayo, uyabona. I-album le ihamba kahle kakhulu, at least yawuthatha ku-2 months and half to 3 sidosa kanzima nakhona because ayisaphushwa. Phela kuyakhokhela ukuphusha umsebenzi online. Ningacabanga ukuthi laba baculi abahamba phambili ingoba bahamba phambili ngoba hayi umculo wabo mnandi, hayi kwasha wacima, omenzi baqala umculo wabo omnandi, kade baqala umenzi ukubafika. Omzukulu baqala nini ukukhipha umculo omnandi, kade bafika. Limit baqala nini, kade bafika. But kunezikhathi zokuthi sekuphakama lo kakhulu umsebenzi wakho ube too much online, yabona, sekuphakama lo kakhulu, yabona. That's how the system works. System vele isebenza kanjalo, you can't deny that. But this time around album yakhuzana isebenzile, baze bacabanga abantu hayi mina shithi indlela acula ngayo, maybe angasaculi ngale ndlela yakudala. Ilokho vele system ayifuni, ilokho vele okwenzeka, ngithi umculo bese ngasawuphush ngale ndlela le efunakala ngayo, kunjalo vele. But kwaprove ukuthi yena umsebenzi wakhuzana uyayikhulumela online. Baningi abacula njengokhuzana, umsebenzi wabo ule ku-8 million 10 million, but not okwakhuzana. So you do understand ukuthi isebenza kanjani. So abantu bale be-understand i-system ukuthi iyakufoster ukuthi yena ushintshe ngoba isifuna izinto ezithize. So lensizwa le ibekile lapha,
mhlawumbe ngezethu ufila ngendlela ufila ngayo, but ngayikhuluma into positive, uma ikhuluma into enengqondo, into vele ezokhuluma umuntu emqondweni, kumele ukwamukele lokho, ukurealize ukuthi yena lo muntu lo ukhuluma wathini and lokho akukhulumayo ku-right and kuyiqiniso. Like this time around ukhulume kahle. Lento is not about ukusupport ukuthi uthanda bani, ubani iqhawe lakho, imuphi umbala, ukhuluma nje into okuyiyona yona. Nani niyayazi sound esiphushwa kakhulu kulamalanga ukuthi yiphi and yona ehlisayo nabafikayo iyabawinisa. Insalahle.